bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kulukudukhala sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina ngiveze ngututhunga akhuma lo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe ukuthi usemusha like hanzo phinde ngicela nje show uya subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu oyumsakazo Ukhozi FM uNgizwe mfoka mchunu useziphendulela lapha ngevideo esaba lapha enkundleni zokuxhumana lesithombe esibonakala lapha ethwebule esendaweni yokuzikhulula lapha abantu abaningi bebekade belindile ukuthi insizwa uNgizwe izokhuluma okanye izophawula emuva kokusabalala kwalesithombe kungaqondakali noma sishuthwe ngenhloso okanye mhlambe sithwetshule lapha insizwa inganakile ngale mhlambe ukuthi ngande kakhulu angivele nje ngikufakele le video okanye le clip uzibonele ukuthi umacingwane uziphendulele wathina ke nitsaleke nizilalelele le video ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke nisiphatha kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu mthobi singacela ngane yakwethu ngiyacela mkhaya wami kwethu ngiyathembisa ngizoba khona emcimbini lakho e24 ngiyacela ngane yakwethu mthobisi ungakwazi mfethu ukuthi ungilekelele ukuthi njengeintatheli ezinohlonze niseshe ukuthi ubani longishuthi ngibosha bafowethu ngiyacela mthobisi ngiyacela ngane yakwethu ngoba vele ukuba ngambona ngabe ngaboshwa manje umuntu angazi uzokhululeka makwenzenza ngiyacela mfethu elina neskill ngikhambe noma niqamba namanga lithi hayi khululeka ichunu lijabule ngibonakala libhosha mhlawumbe bese lithi ngizokhipha umkhomelo ngiyacela mthobisi ngifuna lo muntu bafethu lo muntu mfethu mina bengiqala nqa ukhala mina not weak but I was in tears when I have no privacy for people who are like this.